Kodwa ngiyathemba ukuthi kuzophela ukufundisana ngoba manje uShembe wasifundisa waqeda. Akusekho umunye ofanele afundise omunye, fanele lalele mina la ukuthi ngithini. Inhle into enazela ubhombela ukuthi ngihanjwe ngonyawo kuyiwe entabeni yomhlangano. Uyazi masamba isamba lohambo. Abantu abangakholwa ngendlela abajabula ngayo. Besala lisela indlela yonke le. Abanye bekhala bethi siyeza lapho baba nyazi lezulu sesifikile. Bayibona indlela enokhanya ukuthi umuntu uthatha kancane into yakuba akafuni uyibona. Uwathali nje mawuthiwa sonde American board ayena zayo ushayika mase American board into akayazi na ukuthi uthathini. Ayikho ke indlela weManazaretha la isegcinile. Uhamba ukhathale. Ungafaka ama-high cox akho, high cox kwaqwazi endini yesonto. Kodwa masabakini bokuthuma la kuShembe. Sobheka nje mina ngisuki ngiye kwamanye amabandla noma ngiyawabiza amagama ngiye kuphi ngiyothi angisaboni kahle manje seniyancipha esontweni. Kunokuthi ninciphe ngithi mina uzani. Bafika ke befundise beintangothi ezithize zamabandla bezobika la kumina. Ufika ngithi ukuthakathi umfundisi lonke lifika la kumina. Abe umfundisi manje hayi abantu bayangena bayaphuma. Bese ngimbuza mina ntwana ushumayela liphi? Hayi ngishumayela kaJesu. Nomthakathi ufika athi bathakatha yena. Bese ngimbuza yithi njengoba uthakathwa wena ufika kanjani? Athi hayi ngiyavika. Uyavika. Ngalo ikhalile nje manje uvika wena bese udedelana. Uthi nami kancane ngiyadedela. Hayi ayikho le. Hayi niyakaza nobabili. Ayikho ke weManazaretha indawo engaphezulu kwale. Emhlabeni jikelele. Ngisho sopolitiki mina ngiyiphalamende bafika la kumina. Bazofuna lento abayiboni khona la. Nina nizodlala ngathi ungadlali ngalento yini la yakhelwa kanzima. Iphatheni kahle njengekhali zamantungo vele kaMntungo lekhaya. Mani itetelileke. Yobuzwa kunina ngiyawazi umthetho washo konke kodwa uyibuza kunina uyozayibuza ngisho emathanjeni ezizukulwane zenu. Fanele siphathe kahle ke lento Manazaretha manje. Ngoba la ila khona impumelelo. Ila khona ukuphila. Ubona bonke abantu bezala sebekubonile ukuphila bayibona impumelelo.